Siphinde sikubingelele sikwamukele kulezi ndaba uma usanda ngena yilo ke udaba lethu oluphambili lamalungiselelo okutshalwa kwenkosi yaButhelezi undunankulu wesizwe samaZulu. Sibikele eqaleni ukuthi ke masingena ukuthi ke sesifikele isidumbu ekhaya. Intatheli yethu ke yeNyuzuma Afrika izindaba zethu uziyanda Ngcobo ingaphakathi ke kwa Phindangene lapho ke kuqhubeka khona umkhuleko. Sizoxhumana naye uziyanda ngesizotha nje angeke avele ku camera yakho mbukele ekhaya kepha uzomuzwa ekhuluma echaza ukuthi ke yini eyenzekayo lapha na ke kwaPhindangene. Ziyanda sikubingile sikwamukele ezindabeni sitshene umkhuleko uyaqhubeka ungabe wena ngokwakho nje ukuba ngaphansi kwesimo esifana nalesi ukulandela isidumbu sika amntwana kwaPhindangene kuwena njengentatheli uzizwe unjani namhlanje? Ngibingelele kuwe Mfokalanga, ngibingelele nababukeli basekhaya abasibukele ku channel 163. Njengoba ubona nje sinivezela ithombe umndeni ushaqekile uphatheke kabi. Ngiyathemba ukuthi uyazi nawe uma kushoniwe kuguqe indunankulu efana njengomntwana kaPhindangene kuba nzima njengomphathi, umuntu ohola umndeni, umuntu obe inkosi yakwaButhelezi, umuntu ube ubaba. Uyabona abazukulu nezingane zakwaShenge ziphatheke kabi kakhulu. Uyazi ukuthi kubanjani isidumbu mase sibuye ekhaya. Ikona lokho okutshengisayo okuqinisekisayo ukuthi hayi ngempela umuntu usongasekho mhlambe. Nangu uyambona umntwana uphumzile mafungo ashowa lapho kwaButhelezi. Uyambona futhi inkosi umzamo woButhelezi naye bonke balana izingiyosiza kwaButhelezi zikhona lapha bezimkhaphile ukumkhipha ke kwimoto yecebo lethu ekuyibona ke abayingxenye yamalungiselelo okumkhapha umntwana kaPhindangene. Nanso ke indodana yakhe umntwana uZuzifa Ntuthuko yezwe Buthelezi ekhashwa abanye abomndeni nokudokotela Bhekuyise Nqengelelo bekhulumela umndeni einsukwini kakhulukazi ngesikhathi umntwana kaPhindangene sesibhedlela. Kulokho kukhulu ukuthi ngabe yini uyalulama yini. Uyakhumbula ukuthi ke uke wangena esibhedlela for isikhathi mhlambe esingangenyanga emva kokuthi abe nenkinga neqolo base bemhlinza. Emva kokumhlinza ke kwasokuba nenkinga nomzukulu umuntu owumculi uThoya Delekezi ke uyena koyingxenye yalapha kwaButhelezi. Uyabona kuyasulwa inyembezi. Kubhlungu kakhulu kumndeni wakwaButhelezi njengoba ke manje umzimba usufikile. Uba simlandile ke lapha Olundi Mfokalanga siyaze samkhapha wakhashwa amabutho nabalungu omndeni unabantu balapho Olundi baphumile ngobuningi babo ukuzovalelisa indunankulu yesizwe samaZulu, ukuzovalelisa umuntu ebe umholi wale ndawo, obe umholi weqembu le-IFP alisungula ngo-1975. Kepha ke njebe ngizothula ngifuna ukuthula ngoba siyabona umndeni uphatheke kabi, kuyakhalwa kubanjene njengabazukulu bakaShenge. Ngiyathemba ukuthi ngicabanga ukuthi ngibeke kanjalo ukuthi kubhlungu njengamanje siyabuya manje ingqondo sekuyabuya nazo zonke izinto ezenzakela ukuthi waye umuntu onjani. Sizwile njengoba ekhotheme ke uNkosi uButhelezi ukuthi abaningi bafikile lapha kwaPhindangene bezoqinisa idolo lomndeni ukuzothi inqe alehlilo lingehlanga. Kufike osopolitiki, kufike abomndeni, abantu abebemazi, kufike abantu imbala ababesebenza nayo kwiqembu le-IFP. Njengoba ngikhuluma nawe ke Mfokalanga, amabutho akhona nasetendeni nabo bayilindela ukuthi njengoba kade kunomthandazo omncanyana nje lapha futhi lalele khona njengamanje kwakuwumuzi kababa wakhe umnyamana kaNqengelele. Lo muzi wakhiwa ngama-1970s. So kuqedelwa nje imithandazo emncanyana nje manje sibonela Archbishop Thabo Makgoba soqala phansi ke ukuthi akhishwe ke lapha undunankulu ayiswe etendeni ukuze kuqhutshekwe ke nemithandazo nezinye imfanelo ikakhulukazi ezihambiselana nama-customs nenqumo zakwaZulu. Sibonge kakhulu ke leyo ke bekuyintatheli yethu yezindaba zethu Nyuzuma Afrika uZiyanda Ngcobo esibikela ke bukhoma ngaphandle kwaPhindangene.